Ngiyabingelela bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, inkosi yamakhosi ebusa kuze bephakade, esilindele njengamanje ukuthi izosikhulula kulomhlaba wobugqila, umhlaba wezono, umhlaba ongcolile, umhlaba obuhlungu, umhlaba onakele, umhlaba ongenalo ithemba lezinto ezinhle, umhlaba othembisa abantu izinto ezinhle kodwa ezingekho futhi engafezeki, umhlaba ongcolisa abantu ingqondo. uJesu uzobuya azosikhulula. Ngiyanibingelela ke kulelo gama elihle lenkosi yamakhosi esilindele ukubuya masinyane. Bazalwane, ngifisa ukuthi namhlanje sibheke indaba yokuthi lo mhlaba ubuswa omubi uSathane. Siprove ngamavesi kukhona ezwini likaNkuluNkulu ukuthi lo mhlaba ubuswa omubi. Ziningi imfundiso esizwile ezenze ukuthi sithande impumelelo yalelizwe ngoba sikholelwa ukuthi konke okukhona kuvela kuNkulunkulu. As much as uNkulunkulu engaphezulu kwakho konke futhi kuyena olawula yonke into, edale konke esikubona nesingakuboni, kodwa kunesikhathi esithile la uLucifer uSathane uNkulunkulu emdedele khona ukuthi awubuse lo mhlaba for isikhathi esithile, awulawule. So izinto ezenzakalayo eziqhubakalayo emhlabeni, izinto ezifundwayo, imisebenzi esetshenzwayo, inkolelo, ama-religions, ama-belief systems, ama-worldly systems, indlela zokuphila zalelizwe, i-prosperity, material prosperity yalelizwe, izinto ezintsha ezifikayo ezibizwa kuthiwa ama-inventions, to invent something, new technology, ama-cultures athile, ama-customs, imikhuba ethile, amasiko mpilo athile, zonke lezi zinto kufika isikhathi lapho uNkulunkulu ededela khona ukuthi zilawulwe zivele ngomubi uSathane. Sizoprova lokho ke uma ngabe inkosi uJesu ifika ithi ofuna ukuze emva kwami makazidele athathe isiphambano imihla ngemihla ngilandele. Umfundi wami uzodela konke azonde lokhu kuphila. Inkosi uJesu yayisho ngoba iqonda ukuthi kulesi sikhathi esiphila kuso njengamanje umhlaba ulawulwa uSathane, nezinto ezikhona zilawulwa uSathane. Ingcebo, umcebo, impumelelo, imisebenzi, jobs, employments, works, imfundo, education, health, monetary system, political system, ezepolitiki, ezezimali, ezeyinkolo, lezi zinto zilawulwa uSathane. So ke uma umuntu isindiswe emukela uJesu kumele ukuthi azidele lezi zinto, ayishiye
alandele uJesu. Ngenkathi enze njalo uphambana nokuphila okuphelwayo kulesi sikhathi, kodwa okulawulwa okucontrolwa uSathane. Then ke uyahlupheka nomuntu, uyahlushwa ngoba uthathwa ngokuthi uyivukela mbuso. So ke ngifisa ukuthi ke kule audio sibuke amavesi ahlukene. Inhloso ukuprova ukuthi impela kulesi sikhathi noma kule generation lesizukulwane umhlaba ubuswa omubi. So ke njengomntwana kaNkuluNkulu ayikho into mawususindisiwe ongavumelana nayo yalelizwe uze uyifundele uyipromote uze uthi uyosebenza. uNkulunkulu usiyekelele lokho kuthiwa i-permissive will ngenxa ukuthi besingazi wasithalalisa leso sikhathi uNkulunkulu. Kodwa manje since silungiselela uhlwithu, silungiselela ukuhamba sisuke kulomhlaba siye ezulwini la uNkulunkulu baba wethu ekhona. uJesu uthe mayefika ke wayesethi bonke abantu abazokholwa nguye abalandele yena bafunde kuye bese bethemba uNkulunkulu babo sezulwini ngeprovision yokuthi bazophila kanjani enyameni physically simkhole uNkulunkulu. Yilokho ke bazalwane engifisa ukuthi sikubheke njengamanje. Sizofunda incwadi kaLuka ngokaLuka chapter 4. Sifunde uverse, sizoqala ukufunda kuverse 5. Uverse 5 ufundeka kanje. uSathane wamenyusela entabeni ende, wambonisa yonke imibuso yomhlaba ngomzuzwana nje. uSathane wathi kuye, ngiyakukunika wonke lawa mandla nenkazimulo yawo ngokuba kunikwe mina, futhi ngikunika noma ngubani ngokuthanda kwami. Ngakho-ke uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzakuba ngokwakho. Ngakho-ke uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzakuba ngokwakho. uJesu waphendula wathi kuye, kulotshiwe ukuthi wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa. Kuleli verse noma kulama verse kule ncwadi esifundile uLuka chapter 4. Sithola inkulumo ephakathi kukaJesu Kristu inkosi yethu owavuka ophila kuze bephakade. Ekhuluma noSathane. Inkulumo iphakathi kaJesu noSathane. uSathane uyamlinga, ulinga uJesu. Uyamthatha ngomzuzwana. Second, ummise entabeni ende. Umkhombisa amandla emibuso nenkazimulo yale mibuso, ubuhle ubukhazikhazi bale mibuso yomhlaba wonke. Uthi ma ukhuleka phambi kwami, uwa nje ukhuleka phambi kwami, kusho ukuthi uJesu ufuneka akhonze uSathane. Uthi ngizakunikeza konke lokhu, ngizokunikeza yonke lenkazimulo, bonke lobukhazikhazi, wonke lamandla emibuso ngizokunikeza wona. uJesu mayemphendula uthi kulotshiwe ukuthi wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa. uSathane ufuna ukuthi kukhulekwe kuye, kukhonzwe yena. Then uJesu uthi kulotshiwe umnqoba ngezwi, kulotshiwe ukuthi wokhuleka kuNkulunkulu, inkosi uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa. So ke ngalezi zinto zobukhazikhazi ngengcebo, ngempumelelo efundelwayo isetshenzwe imisebenzi yalelizwe ukuze uthole amandla nobukhazikhazi nodumo, kubeza ukuthi uvume ukukhuleka, ukukhothama, ukhonze uSathane. So uJesu wakunqaba lokho, wakuphika, wangavuma, wamnqoba uSathane. uJesu elingwa uSathane. And lithi iBhayibheli uJesu lapha kuJohn chapter 1 from verse 1, konke uJesu kwavela ngaye. Ngisho uSathane lo seyilucifer
wavela ngoJesu wadala uJesu. Kodwa manje okudaliwe sibona kulinga umdali. uJesu ngenxa ukuthi uthobekile wathatha isimo somuntu walingana nabantu usekwiposition yokulingwa ingelosi ayidalile. Noma kunjalo uJesu akasebenzisanga amagunya akhe ukuthi ungumdali walengelosi, yamlinga kodwa wanganqoba ngamagunya akhe obuNkulunkulu, kodwa wanqoba ngamagunya awanikezwe uNkulunkulu eyumuntu. Waphendula ngezwi ngenjongo ukuthi ufundisa thina ukuthi sibukele kuye. 2 uJesu akamphikisi uSathane ukuthi unamanga ukuthi lokhu kunikezwe wena. Okusho ukuthi ngempela kunikezwe yena uSathane kulesi sikhathi. Kubuswa nguye. So ke bazalwane, uma sithi siyaphumelela kulelizwe, sithola izinto uNkulunkulu siphile, kodwa singenaso isikhathi noNkulunkulu ophilayo, singenaso isikhathi nezwi likaNkulunkulu noJesu Kristu inkosi yethu, nokuthi uJesu uthanda ini, kufanele senze ini, asinaso isikhathi. Into esesiyinaka impumelelo yethu yalelizwe, imisebenzi, imfundo yethu yalelizwe, imali yethu, ezepolitiki, imigubho, celebrations, amaphupho ethu ngezinto esifuna ukuba yizo, icareer yethu, amaplans ethu. Sikhohliwe ilokhu uNkulunkulu esithi ungubaba wethu osezulwini akuthandayo, sikhohliwe yikho. Bazalwane, singaphansi kwetrap ngoba uSathane uyena olawulayo njengamanje la emhlabeni. Inkosi uJesu yamnqoba, nathi siyonqoba ngokuthi siyiqonde lento yokuthi kulotshiwe ukuthi woyikhonza inkosi uNkulunkulu wakho, okhuleka enkosini uNkulunkulu wakho yena yedwa, umkhonza uNkulunkulu yena yedwa. Kufanele siyiqonde lonto. So ke manje kulungiswa ibandla bazalwane, liyahlanjululwa. Sizonqoba ngezwi. Sizonqoba kanjani ngezwi singenaso isikhathi salo? Sizonqoba kanjani ngezwi singalifundi? Sibhizi sifunda imfundo yezwe eyumqondo kaSathane, ngoba iyona ndlela alawula controller ngayo ukuthi abantu bahlale bachithe isikhathi befunda. Yabona, bechitha isikhathi befunda, bechitha isikhathi besebenza izinto ezumqondo kalosifa, bangabe naso isikhathi neBhayibheli elingcwele nokudlinza ngalo. And masuqala usulifunda iBhayibheli bese uyalenza lokho elikushoyo, angeke wenza izinto evela embusweni emibili eyahlukene ngesikhathi esisodwa, ngeke ukwazi. Ake ngenze isibonelo. Ngeke uqashwe kuma department amabili, omabili ama-department ademand ukuthi ungene ngo-8 ekseni ushayise ngo-4 ntambama bese ukwazi ukuthi ungene kuwona omabili ngesikhathi esisodwa. No, ngeke. That is impossible. So ke ngeke ube nomqondo wokufunda nokusebenza kwalelizwe olilawulwa uSathane, uphinde futhi uexpect ukuthi uzofunda imiyalo kaJesu, uphinde futhi uyipractice, uyenze, uyiphile. Ngeke ukwenze at the same time. uMatthew chapter 6 verse 24 ufunde, uyaconfirma lokho engikushoyo. Elinye ivesi bazalwane siprova ukuthi kulesi sikhathi esiphila kuso, since uSathane walinga uAdam noEva, balingeka wangena isono emhlabeni, kusukela kuleso sikhathi kuze kube manje umhlaba ulawulwa uSathane ngomqondo wakhe, ngokuhlakanipha kwakhe, ngemfundo yakhe. Sizobheka elinye ivesi futhi bazalwane eliprove ukuthi uSathane obusa lo mhlaba, uSathane obusa lelizwe.
Isizathu sokuthi nginikeze amavesi ahlukene angifuni kube ivesi elilodwa kuze kube ngazathi inkulumo engikhulumayo inasisindo. Ngiyisekela ngamanye amavesi ukuze ibe nesisindo, ube nesiqiniseko sokuthi impela lomhlaba ubuswa uSathane. Ngakho ke mzalwane, ungabanjezelwa umqondo kaSathane. Kanti bekumele ukuthi udele konke, ulungiselele ukususwa kulomhlaba ukuze uNkulunkulu awujezise, uNkulunkulu adile nawo ngobubi bomqondo kaSathane ekade busa ngawo lomhlaba. uNkulunkulu akhuculule yonke lonto, alungiselele ukuthi uJesu mayesezobusa abuse ngokulunga okupheleleyo engaphazanyiswa ububi bukaSathane. Yebo uNkulunkulu wayeshilo ekuqaleni ukuthi zalanani nande nibuse kulomhlaba. But akusenjalo manje. Intambo zokubusa isesandleni sikaSathane. Ngicela futhi uzwe linyizwi uJesu lapho ekhuluma khona esholo yena ukuthi lo mhlaba ubuswa uSathane. Ngoka Johane chapter 12 verse 31. Manje sekungukwehlulelwa kwalomhlaba. Manje ke umbusi walomhlaba uza kuxoshwa. uJesu okhulumayo uthi sekuyisikhathi sokuthi lomhlaba wahlulelwe. Wayekhuluma ngokufa kwakhe ukuthi ukufa kwakhe kuzohlulela umhlaba. Lokho kulungiselela ukuthi uSathane uzoxoshwa. Uma abantu uJesu esefile efela abantu ezonweni zabo uNkulunkulu wamvusa kwafileyo abazokholwa inkosi uJesu kushunyayelwa nje manje umshikashika wokushumayela ukuthi abantu baphume kulomhlaba, baphume kuma systems, baphume emfundweni, baphume emsebenzini, baphume emqondweni. Yonke indlela yokuphila yalelizwe okuthiwa inhle imnandi umshikashika ukushumayela ukuthi abantu bakholwe inkosi uJesu. Bese kufika isikhala lapho uJesu basusa khona bonke labantu asebekholwa nguye. Then bese yahlulelwa umbusi walomhlaba. Igama lithi uthi uJesu manje ke umbusi walomhlaba uza kuxoshwa. Kuzofika isikhala lapho exoshwa khona. Yiqiniso leli bazalwane ukuthi lesi sikhathi esiphila kusona umhlaba ubuswa uSathane. uJesu isholo yena. Uma sifunda futhi enye incwadi ngoka Johane chapter 16 uverse 11 sizoqala ukufunda kuverse 10 noma siqala ukufunda kuverse 9 bazalwane. Mayelana nesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba anisayi ukubuye ningibone. Verse 11 lo ebengijahe kuwo. Ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulelwe. uJesu lana ukhuluma usevukile kwabafileyo. Usezobuyela kuBaba ezulwini. Usemahlulele ubani? Umbusi wakuphi? Walelizwe, walomhlaba. Kusho inkosi uJesu bazalwane. uJesu ngumbusi, uyinkosi yethu, ubusa impilo yethu. uJesu sibusa ngamazwi awathathe kuBaba ayimiyalo yakhe. Okumele sithi masiwafunda bese siyawenza. Enkathi siwenza ashintsha ukuhamba kwethu okuphambana nokuhamba kwalelizwe. Lelizwe linamasiko empilo alo, linemfundo yalo, linemisebenzi yalo. Ukuthi umuntu mayesefundile asebenze kube nendlela ahamba ngayo, aphila ngayo, engafani nalo ofunde amazwi kaJesu ahambe ngawo. Indlela zimbili lana. Ngifisa futhi ke bazalwane siphinde sibheke elinye ivesi manje. Sesitholile inkosi uJesu ikhuluma noSathane lapha kuLuke. Sesitholile inkosi uJesu ifundisa lapha kuJohane uchapter 12 no chapter 16 isholo yena ukuthi umbuso lomhlaba uSathane. So ke sesithole manje uLuke ubhalile, then noJohane wabhala. Now sesothola manje umunye umpostoli obhalile ekhuluma ngayo indaba yombuso walelizwe. Sizofunda u2 Corinthians uchapter 4 uverse 4. Lo obhalile manje umpostoli Paul naye uhamba kulomgudu kuqala inkosi uJesu, then
kwabhala uJohane, kwabhala uLuka. Manje sesithola umbhalo obhalwe uMphostoli Paul ekhuluma ngendaba efanayo kulaba abanye. Then uthini ke la uMphostoli Paul verse 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Okuyibona uNkulunkulu walelizwe, uNkulunkulu igama ethi uNkulunkulu ngesingisi small letter G. NgesiZulu nakhona uNkulunkuluwana kusho ukuthi awukho capital letter N. Unkamisa uN omncane uN okhomba ukuthi uNkulunkuluwana lowo, not uGod Almighty, umdali wamazwe nomhlaba, ubaba wethu esezulwini. So ke elithi okuyibona uNkulunkulu walelizwe eyiphuputhisekile ingqondo yabangakholwa, ukuze lingakhanyi kubo ivangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Ubani uNkulunkulu walelizwe? Yilo uJesu akhulume ngaye wathi uwumbusi obusa lelizwe. uMphostoli Paul ufakazela lenkulumo esikhulunywe ngabantu, and uMphostoli Paul ubhala ngesinye isikhathi inkosi uJesu siyahamba nalaba abanye sebehambile, njengoluka esingazi noma wayesaphila nesikhathi uMphostoli Paul ebhala, ngenze ukuthi uLuka wayesaphila lana, noJohane ngenze ukuthi wayesaphila, kodwa uMphostoli Paul ukhuluma kwesinye isikhathi kwenye indawo kubazalwane, ukhuluma the very same thing, ukuthi umbusi walelizwe uSathane. Yini umsebenzi wakhe ke awenza uSathane manje? Lana uMphostoli Paul uveza ukuthi uSathane obusa lelizwe owuNkulunkulu kulelizwe lomhlaba uphuphuthikise ingqondo yabangakholwa. Then ukuze kwenzakaleni, ukuze lingakhanyi ivangeli lenkazimulo kaKristu Jesu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Ukwenza kanjani lokho na? Ukwenza ngokuthi alethe izinto ezinhle lapha na kuLuka chapter 4 esifunde khona from verse 5. Ekhombisa ebonisa uSathane imibuso namandla yalembuso nobukhazikhazi ubuhle inkazimulo yalembuso, ukuthi abantu mabe befuna lobukhazikhazi, befuna lamandla, befuna impumelelo yalelizwe, kumele baqale bafunde bese beyaqashwa abasebenza. Ngokwenze njalo bayakhothama kuyo uSathane. So uJesu ke akakwenzanga lokho. uJesu wahlupheka, uJesu wazondwa, egcine amazwi kaBaba. Sizokufunda lokho futhi. So ke ngenkathi uSathane emhlabeni introduce a letter, ethula uhlelo lokufunda ezemfundo, so that mase befundela abantu basebenze, then uyabavala, uyabaphuphuthekisa abantu ukuthi bangayiboni inkazimulo, bangaboni ubuhle, bangaboni ubukhazikhazi, bangayiboni iglory, bangaboni ubukhulu nengcebo bevangeli likaKristu Jesu, ukuthi ivangeli likaKristu Jesu lisisa engcebeni, ebukhazikazini, ebuhleni basezulwini, bangamboni uNkulunkulu ophilayo. Lento yemfundo yalelizwe nemisebenzi yakhona, uma ususebenza usuthenga into oyithandayo, udla into oyithandayo, ingqondo yakho iyathithibizeka, iyavaleka, yabona, kuba yifu lokuthi ungakwazi ukubona uNkulunkulu, ubona amandla akhe, ubona inkazimulo yakhe, ubona ubukhulu bakhe, yabona, ubona izethembiso zakhe, ubone izinto ezinhle uNkulunkulu asithembise zona. Amehlo akho kamoya ayavaleka, angakwazi ukubona izulu la emhlabeni, ungakwazi ukubona izethembiso uNkulunkulu ayithembisile. Mawufunda eBhayibhelini uthi mawufunda uzibone ngamehlo kamoya, ngamehlo enhliziyo uzibone lezi zinto. So ke lemfundo yalelizwe nemoto zakho, nempumelelo yakho, netifiketi zakho, then kuyifu elivalayo, livala ingqondo yomuntu. Uthi mawukhuluma ngokuthi dela konke, ushiye lezitifiketi, ushiye lemfundo, ushiye lemsebenzi, ushiye lamabhizinisi, ushiye lengcebo, ushiye lempumelelo, athi umuntu avela athi ngizophila ngani, ngoba ayikho enye into ayibonayo enye.
ubona le akhonjiswe umbusi walelizwe uSathane ephambi kwakhe, njengalokhu uJesu naye waboniswa entabeni ende, eboniswa uSathane umbusi walelizwe. Ngenjongo ukuthi uSathane wayefuna ukuthi uJesu akhuleke kuye, uJesu akhuleke kuSathane. uJesu wanqaba. Manje thina siyithathile lelifu, siyithathile lempilo, siyithathile lomqondo, sabuthatha lobuhlu uSathane asikhombisa sona bona emhlabeni, ngokuthi masufundile uzoba nalokhu, uzoba kanjena. And seyibona imoto zinhle, mihle imizi, mahla amafenisha abazalwane, zinhle impahla zokugqoka, kuhle ukudla ezitolo ezithile eziphambili ongangena noma ubani, ufune ukuthi ungene ngoba unemali and ufune ukufunda uzotholela imali, ufune ukuceba ube namabhizinisi, yabona. So ke manje lento iphambi kwabantu iyifu elisithayo, yabona, iwudonga, yabona, elisithi ukuthi umuntu angaboni inkazimulo yevangeli likaKristu Jesu. Ivangeli likaKristu Jesu linenkazimulo, linezethembiso, linobuhle, linobukhazikhazi, linobuhle baphakade, linenkazimulo yaphakade, linengcebo yaphakade. Asikwazi ukuyibona lonto kubekwe le yombuso walelizwe phambi kwethu. Uyiphuphuthe kanjalo ke ingqondo uSathane. Then sizofunda futhi bazalwane ngoka Johane chapter 14 uverse 30. Sizwe futhi ukuthi inkosi uJesu ithini lapho. Siprove indaba yokuthi lo mhlaba lelizwe libusa uSathane. Siprove lokho. So ke mayithi inkosi uJesu asidele konke, isikhipha embusweni kaSathane, ekubusweni uSathane ngengqondo yakhe, ngendlela yakhe, ngempilo yakhe, ngobucwebecwebe bakhe, ngobukhazikhazi bakhe, ngobuhle bombuso bemibuso. Akhiwa amabhelidi, kwakhiwe kakhulu bazalwana, ama-malls akhiwe, yabona, inhle impilo yalelizwe, kodwa ikhothamisa abantu kuSathane ukuthi bamkhonze ngokuyilandela impilo nobuhle balelizwe, ubukhanukela, ubufuna, ubufisa ukuthi ube nabo, ube namaphupho ukuthi ngelilami ngiyoba nalokho. Leso senzo siwukukhothama bese siwukukhonza kuSathane. Kanti ngapha masifunda imfundo yezwi likaNkuluNkulu, imiyalo kaJesu, bese siyayenza, siyayiphila, noma singazondwa la emhlabeni, noma singahlushwa, noma singakhulunywa kabi, kodwa lokho kukhothama uNkulunkulu ophezulu konke ngoKristu Jesu ngamandla kaMoya oNgcwele, and siyamkhonza uNkulunkulu wethu yena yedwa masenze njalo. uJohn chapter 14 uverse 30 ufundeka kanje bazalwane. uJesu futhi okhulumayo lana. Angisezukukhuluma nani ngenabe, ngokuba umbusi walelizwe uyeza, nokho ke akanamandla kimi. Enye version le engifundile njengamanje yesiZulu, ngizocela ukufunda enye futhi version yesiZulu uverse 30. Le ngifundile ka2020, njengamanje ngizofunda le ka1959. Uverse 30 ufundeka kanje ke, sizwe yona ukuthi ibeka kanjani. Kunendlela lesingisi mawunasi isingisi, iBhayibheli lesingisi ekhaya ngizocela ufunde lona. Le ka1959 ithi, angisayukukhuluma okuningi nani, ngokuba uyeza umbusi wezwe, kepha akanalutho kimi. Akanalutho kimi. Akanalutho. Asikisi. Yini uJesu mayethi umbusi walelizwe uyeza? Kusho ukuthi uSathane, uJesu lapho uSathane wayesezolinga uJesu ngoba uJesu esezobethelwa esiphambanweni. Uthi ke uJesu uyeza umbusi walelizwe. Uyaphinda futhi uyabuya manje uSathane, ubuya ngenye indlela. Ngoba ufuna uJesu ekhothamile kuye. Kodwa uJesu wanqoba. Nathi sizonqoba ngoJesu Kristu. Uma sithatha amazwi kaJesu njengoba enjalo. So, uthi uJesu ke ayikho into yakhe uSathane kimi, noma eza ngeke athole izinto zakhe kimi, kusho uJesu. So ke manje bazalwane, uJesu wanqoba ngokuthi angathandi lutho lwalelizwe. Manje uJesu asibona abalelizwe sikhishiwe kulelizwe.
ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, ngomoya wethu wonke, ngomphefumulo wethu wonke, ngamandla ethu wonke, asiyoyithanda inkosi uNkulunkulu. So asikho ispace sokuthi sithande izinto zalelizwe, sithande izwe nezinto zalo. U1 John chapter 2 verse 15 to 17 ningalithanda izwe nakho konke okulo. So uJesu ayikho into eyayikuye eyithanda yalelizwe ngoba wayeqonda ukuthi lelizwe libuswa womubi, libuswa uSathane. Uma kwakhona into ayithandayo, then uSathane uzothi mayeseze ezolinga athola ukuthi kunezinto zakhe enhlizweni yalomuntu, bese kubalula ukuthi uSathane anqobe. Manje amakholwa amaningi anqotshwa ngoba anezinto azithandayo zalelizwe elibuswa uSathane, and lezo zinto ezakho uSathane ziwumqondo wakhe, zekhiqizwe nguye ngokuthi alethe ukuhlakanipha, then abantu abazokufundela bese beyasebenza bakha lezo zinto. Uma kukhona into othi usayithanda kulelizwe, then kusho ukuthi unento kaSathane kuwe. Uma uSathaneza uzokunqoba ngokuthi athole into yakhe kuwe, so bese yakunqoba. So ithi inkosi uJesu ke akanalutho olwakhe kimi, noma ngeza ngeke angenze lutho ngoba akanalutho olwakhe kimi. So ke nasi indlela uJesu anqoba ngayo, wanqoba ngokuthi angabi nalutho olwalelizwe alithandayo. Wayengenazo uJesu itifikethi zalelizwe, zemfundo yalelizwe. uJesu wayengenayo employment, wayengenayo iposition ukuthi uqashiwe uhulumeni, uqashiwe inkampani ethile yalelizwe. uJesu wayengenawo amaphupho, ama-dreams, ama-plans, ama-interest yokuthi ngelilanga ngizoba ukuthi kulelizwe. Wayengenakho lokhu uJesu. Into ayinayo kuphela uverse 31, lalela uverse 31 ukuthi uthini. Kodwa kungukuba izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba, nokuthi ngenza njengokuba uBaba engiyalile. Nanso uJesu indlela anqoba ngayo bazalwane. uJesu akanalutho olukaSathane obusa lelizwe. Akanazo uJesu izinto ayithandayo zalomhlaba zalelizwe, akanazo nhlobo. So uSathane mayizolinga uJesu, uSathane ngeke athole lutho kuJesu. Yini uJesu anayo? Uthi uJesu kumele lazizwe, kumele umhlaba wonke wazi ukuthi uBaba ngiyamthanda. Ukuveza kanjani uJesu ukuthi uyamthanda uBaba? Ngokuthi ngenza njengokuba uBaba engiyalile. uBaba uyala uJesu ukuthi kunendlela uJesu okumele enze ngayo mayefika la emhlabeni. Ukuphila kwakhe uJesu, ukwenza kwakhe, ukuhamba kwakhe, uyaliwe ezulwini uBaba. And uJesu wenza exactly ngendlela uBaba amyale ngayo. Iyona ke uJesu indlela anqoba ngayo lena. Uma uJesu anqoba kanjalo, usabeka phambi kwethu isibonelo sokuthi nathi uJesu indlela siyale ngayo senze ngayo. Uma senza ngendlela uJesu asiyale ngayo, siyobe sibonisa abantu, sivezela abantu, sikhombisa abantu ukuthi uJesu wethu siyamthanda. And uma simthanda uJesu wethu, sigcina lokhu uJesu asiyale ngakho. Asithandi lutho oluvela ngoSathane owumbusi walelizwe. So ke indlela ofundiswe ngayo, indlela oyalwe ngayo, iyona edeterminer, ekhombisa ukuthi uzophila, uhambe, wenze kanjani izinto. Kwabase Efesu chapter 2 uverse 2 wakhona ufundeka kanje bazalwane. Enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi, ongumoya osasebenza kubantwana bongalaleli. Okay, ake siqale ukufunda verse 1. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. All right? Laba bakholwa bamukela inkosi uJesu bayaphiliswa. Baphiliswa kuphi? Ekufeni. Bebebulawa yini? Bebebulawe izono nephambeko. Iziphi lezi zono? Zivela kanjani lezi zono?
zivela ngokwentando yombusi walelizwe. USathane uyantshontsha, abulale, abhubhise, uyisela, untshontsha impilo zabantu, bese ebeka ishide limnyama elizoba yifu ukuthi abantu bagcine bengamazi inhlobonhlobo uNkulunkulu namandla akhe, abafundisa indlela zakhe abazoyithemba abantu la emhlabeni, ukuthi nje ubusebenza nje mawugula phuthuma kudokotela komuntu medical aid, ukuthi uJesu ngemvimbo yakhe saphiliswa. Abantu abakwazi lokho, abakukholelwa futhi ukuthi kumele ubeke isandla kumuntu njengokusho kombhalo ukuthi uma ekhona ogula akabiza amalungu ebandla amkhulekele. iBhayibheli aliedi lapho lifunde kahle, alisho ukuthi mase nimkhulekile bese nimgibeze emontweni nimphuthumisa kudokotela nimphuthumisa eclinic. No, alisho kanjalo iBhayibheli. Lithi ogulayo uyakusinda, okholwayo mayekholwa, ogulayo nomenzile izono ivela kuSathane. Then umenzile izono uNkulunkulu uyamthethelela zona bese yaphila. Uma simthandazele egameni likaJesu, lolo lwazi lolo lucimile kubantu. Lucishwe yini? Lucishwe ukuthi bafundele ukuthi umzimba womuntu ulashwa kanjani, bese besebenza emaklinikhi bengabanesi bengodokotela, then banikezwa amaphilisi nani, then bathenjiswa lezi zinto. Lezo zinto izona ezibaphuphuthisa, ezibenza ukuthi baphuphutheke, bangabona amandla enkazimulo kaKristu. uJesu wayezele ukuzosikhulula ukuthi asiphilise. Uthi ke umphostoli Paul lana kwabase Ephesians chapter 2 verse 1, uniphilisile nani enanifile. Uma umuntu engenayo uJesu ophilayo kuye empilweni yakhe, ufile lo muntu. Nani babulawe yini abantu? Bafe ngenxa yeziphambeko nezono zabo. Verse 2, enani kade nihamba kuzo, nanihamba kuzi izono zenu, nihamba kuzi iziphambeko zenu, nihamba kuzi indlela zenu, ngoba nithi nilandela ukuphila kwalelizwe. Nanifile ngalezo ndlela, nanifile, nihamba kuzo, nihamba niyekoleni, nifunda imfundo yalelizwe, nihamba nisebenza imisebenzi yalelizwe, nanifile, ngoba leyo ndlela, lezo ndlela lezo eyekoleni, emsebenzini yalelizwe ibuswa ilawula uSathane. So ke nanifile kulezo zinto ngoba uNkulunkulu wayekude nani, kodwa uJesu wanze njani? Waniphilisa. Lezi indlela lezi uthi ke indlela nanihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi. Ubani umbusi wamandla omkhathi? uSathane. Masifunda base Ephesians chapter 6 lapha na from verse 12, lithi ngokuba sibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nembuso nababusi bezwe lobumnyama. Ababusi bahleli lapha emkhathini, uSathane uhleli lapha emkhathini. Ubuso ulawula umhlaba la, uthumela amadimoni, alethe ukuhlakanipha, alethe wisdom ukuthi kubhalwe incwadi, kufunde, kwakhiwe izikole, kwakhiwe ama-university, kufundiswe, kuqashwe abantu basebenze, bafundise lezi zinto, kuvezwe imisebenzi, ukuthi kwakhiwe amabhilidi, kwakhiwe lokhuyana, bese beyahola abantu, bahola imali ewumqondo wakho Lucifer. Lezo ndlela lezo zilawulwa umbusi obusa ngamandla akhe lapha emkhathini, ongumoya osasebenza kubantwana bongalaleli. Yezwa ke, umoya wani? Umoya, ungumoya. uSathane uyingilosi, umoya, then usebenza ngomoya. Izwi molifundisa, incwadi mayibhalwa zumoya. Khona lapho uJesu athi khona amazwi engiwakhulumekini awumoya, awukuphila. So ke nezincwadi zalelizwe ziwumoya, iphefumulelo loSathane, ziwumoya. So zingamazwi, amazwi akhulunywayo, ingane mayihleli phansi uthisha efundisa, amazwi afundiswayo awumoya. So ke lawo mazwi lawo asebenza, lawo moya, lawo mazwi, leyo mfundo isebenza kubantwana bongalaleli, abalalela amazwi kaKristu, abalalela uNkulunkulu ophilayo ukuthi abantu abaphenduke. Usasebenza lo moya namanje. So ke yilokho bazalwane bengithi ake sikubuke ke kule audio ukuprove ukuthi ngempela lelizwe lomhlaba ubuswa uSathane, ubuswa umubi, ubuswa uLucifer. Ubusa kanjani? Ubusa ngemiyalo, ngemthetho, ngendlela, ngemfundo, ngemsebenzi, ngepolitiki, ngezenkolo, ngezamasiko, culture, ngama-traditions, amasiko empilo, ngemikhuba, ama-customs abantu, ubusa nangemali, ubusa ngezinto ematerial, ubukhazekhaze. Uma ubuyele emuva lapha kuLuka chapter 4 from verse 5. So ke uJesu uzileke wazosikhulula, wasikhipha kulombuso,
ukuthi yena masikholwa nguye siyamamukela abe inkosi asibuse kusho ukuthi uzosilawula asinikeze imithetho njoba lapha sifundile kuJohn chapter 14 ukuthi uverse 8 ukuthi uverse 31 uthi uJesu umhlaba nomizwe ufuneke lazi bazi bonke abantu ukuthi ngiyamthanda uBaba and ngenza njengalokhu engiyalile. So uJesu manje uyasiyala ngemiyalo yakhe bese thina afuneke senze njengalokhu uJesu esiyalile. Then so besivezela abantu sikhombisa abantu emhlabeni wonke ukuthi siyamthanda uJesu wethu. Asimthandi ngeindebe zomlomo. Kodwa inhliziyo zethu sibe zikude. Sithanda ubukhazekhazi nemibuso namandla onke amandla ombuso ohamba nobukhazekhazi, umbuso obuso usathane nemibuso yonke ebuso usathane lelizwe. Alinga ngayo uJesu. Sithi siyamthanda uJesu ngapha ngendebe zomlomo, ngapha sibhizi. Nalokhu ngophela lezi certificate lezi bazana zobukhazekhazi. Ngoba uma usuyithola certificate uyasebenza, ama-office akhandiwe, inkampani ekhandiwe, kukhandiwe nje bazalwane kuningi kuyasetshenzwa kuyehla kwenyuka imoto ekhandiwe ukuthi mase usebenza uzothola imali, uthola imoto enhle nanani, yibo bonke ubukhazikhazi lobo. Asikwazi ukuthi uJesu ngapha siyamthanda, singayigcina imiyalo yakhe. Kodwa ngapha siyafunda siyayigcina imiyalo kaSathane ayimisile abusa ngayo lelizwe ukuthi abantu abafunde bonke, basebenze bonke, babe nemali bonke, bathola izinto ezinhle. Then siyayigcina leyo miyalo leyo. Ngapha sima sithi ngiyamthanda uJesu, ngiyamthanda uJesu, kodwa imiyalo esigcinayo eyalombuso walelizwe uSathane. Asikakulungile ukubuya kaJesu masenze njalo bazalwane. Isona sizathu uNkulunkulu nje besithumela ukuthi sikhulume kanjeni. Ukuze sihlambulule singcwelise, siphenduke, sibuyele enkulunkulu wethu. Masithi siyamthanda uJesu, sikusho lokho ngeqiniso. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi yomusa sibusise kakhulu. Sisalindele ukubuya kaJesu inkosi yethu. Amen.